Lithi izwi lenkosi walivusa ialtare likaJehova. Namhlanje kudingeka uhlobo aluzovusa ialtare likaJehova. Wafunyanwa yibo ngesikhathi umfuna uJehova, ufunyanwa wuwe. Uma kungekho ukuthula asavuka kuyisikhathi ukuba ezweni ohleli kulo akube nokuthula. The time uzinikela kuNkulunkulu, uma esikhaleni usebenzela uNkulunkulu, ungenisa okungcwele endlini kaNkulunkulu, kwanawe ube ngcwele phambi kaNkulunkulu, umfuna uJehova uzokumthola. Rooted in Christ, driven by mission, which is to make disciples. Wenzani uJehova? Umlilo uvela uyehla same time, uzukhotha ngisho amanzi aye kulo msele koma kwathi geqa. Lithi zikaNkulunkulu, abantu bonke laba babememeza uBhali bathi impela lo nkulunkulu uyomela ukhonzo, uyomela ukhonzo, uyomela. Haleluya. Ya bazalwane, kuvuka lo mhlabelelo othi ngingowakho Jesu wami. Haleluya. Ngingowakho njalo. Haleluya. Singabakhe bazalwane. Amen. Singabakhe, uzikhethele thina egameni lika Jesu, nathi sathi Nkosi siyayikhethela wena. Amen. Haleluya. Athi umhlabeleli yekubuhle bokumazi ebusheni bami, ukumkhonza uJesu. Haleluya. Athi noma sengimdala kundlulile konke okwami, athi uminami ungumthokozisi. Bazalwane, siyabonga, ungumthokozisi uJesu, uyikho konke empilweni yethu, uphelele nje, asimhlanganisi nalutho, asimhlanganisi namanye amakhosi akhona khonzwayo. Simile nje, simile bazalwane. Uma yethu uJesu afuna umuntu ozoma esikhaleni, simile, siyampresent njengoNkulunkulu esezulwini. Haleluya, haleluya. Bazalwane ke, izwi lenkosi selishilo ke bazalwane egameni lika Jesu, likhuluma nami nawe ekseni. Haleluya. Uma likhuluma nje la ku verse 1, siyalizwa abangcwele. Haleluya. Umoya kaNkuluNkulu wawuphezu kaAzariya indodana kaOdedi. Umoya kaNkuluNkulu wawuphezu kukaAzariya indodana kaAdedi. Haleluya. Nakulesi sikhathi bakhona abantwana bakaNkuluNkulu abanomoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Uma silandela le ndaba sibuka ukuthi uAzariya, haleluya, wayewumntwana kaNkuluNkulu, yingakho umoya kaNkuluNkulu wawuphezulu kwakhe. Amen. Izwi likaNkuluNkulu likubeka ngokusobala ukuthi uAzariya, if wehla naye, wayengumprofeti kaNkuluNkulu. Haleluya. Wayegcwalisa the fivefold ministry ebandleni. Haleluya. Wayengumprofeti kaNkuluNkulu, yingakho umoya kaNkuluNkulu wawuhlala phezulu kwakhe. Haleluya, haleluya. uAzariya, haleluya, wayenalento ekuthiwa yiobedience. Uthi uma usumuzwile uNkulunkulu bese uyalalela wenze. Haleluya. uAzariya akazange ayibheke ubuyena ukuthi mina ngiwubani, mina ngingakwazi ukuthi ngihambe ngiyokhuluma into enjena, kodwa wehla wehlela uNkulunkulu, wawuvumela umoya kaNkulunkulu wehlele kuyena umsebenzisa, maqede wayesethatha istep. Siyasizwa ke bazalwane lapha istep asithatha uAzariya indodana kaAdedi. Uthi waphuma ukuhlangabeza uAsa waya kuye, waphuma wahlangabeza uAsa waya kuye, wathi ngizweni Asa noJuda noBenjamin ukuba uJehova unani, uma ninaye, uma nimfuna uyakufunyanwa yinina. Haleluya. Useyaqala ke manje lana ulokhuzane uAzaria. Haleluya. Useyohlangabeza uAsa. Uma yohlangabeza uAsa ubathola bebonke. Haleluya. Uthi lalelani ke Asa, ngizoletha imessage, ngizoletha umlayezo. Wayenzela ukuthi nje ngempela ilale ngakuye, kuthi noma ngabe thu Asa basakwenzanga, kodwa yena ukushilo uNkulunkulu amtshele khona. Ingabe ukushilo yini uNkulunkulu akutshele khona? Ingabe uyakwenza yini uNkulunkulu akutshela khona? Hallelujah. Nangempela ke lithi izwi lenkosi wayeseyaqala ke batshela ethi uma ninaye uthi, oh sorry, uthi uJehova unani uma ninaye, uma nimfuna uyakufunyanwa yinina, kepha uma nimshiya uyakunishiya nani. Nanku umlayezo ophuthumayo, nanku umlayezo owawuphuthuma kulamadoda, haleluya, ukuthi uma nimfuna uJehova, haleluya, uqala uthini? Uthi uJehova unani. Haleluya, uJehova unani. Bamba ekseni, uJehova unawe. Haleluya. Uthini? Uthi uma nimfuna, haleluya, uyafunyanwa yinina. Inkosi yami, umlayezo lapho nje ekseni egameni lika Jesu, amen. Uma nimfuna uJehova senani, sekudepend ukuthi wena unaye yini. Uma uJehova enaye, uma enani nani phela, sondelani kuye, ngoba ibhlungu lento yokuthi abe nawe kutholakala ukuthi wena uqhelile kukuye, akufune njengemvu efuna njengemvu elahlekelwe umelusi, athi khona lo ngimfunayo enginaye, kodwa uthola ukuthi uyamcashela. Sithola ukuthi uAzaria uyacacisa kulamadoda ukuthi uJehova uNkulunkulu wenu unani. Haleluya, haleluya. Unani uma ninaye, uma nimfuna uyofunyanwa yinina. Akezi ukufumanwa yimina uAzaria, kodwa uzofumanwa yinina. It depend ukuthi nimfuna kanjani. Noma ngaba nani, kodwa uma nirelaxile anikumthola. Uma nimshiya naye uzonishiya. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Uthi uverse 3, kwakuyizinsuku eziningi uIsrayeli engenaye. Jesus. Ngicela uyibambe le. Kwakuyizinsuku eziningi uIsrayeli engenaye uNkulunkulu oqinisileyo, kungenamfundisi ofundisayo nomthetho. Jesus, siyabuka ukuthi kwakusogwadule. Haleluya, kwakusogwadule kuleli bandla, kwakusogwadule kule ndawo. uNkulunkulu, haleluya, eqhelile kubo. Haleluya, kwakungemnandi ke nokho bethi bazi ukuthi kunomfundisi wethu omaphambi kwethu, kunomfundisi wethu ositshela ngoNkulunkulu, osifundisa izinto ezizokwenza ukuthi sikwazi ukuqhubeka endleleni. Kwase komile. Haleluya, uyayazi ke makuthiwa umthombo womile kubhlungu, akusekho kungenayo. Haleluya, kwakuyindlala nje kwelikamoya. Haleluya, uthi uNkulunkulu oqinisileyo namfundiso ofundisayo namthetho. Uverse 4 uthi kepha ekuhluphekeni kwabo baphendukela kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, bamfuna, wafunyanwa yibo. Haleluya, haleluya. Siyeza ukuthi bajova ukuhlupheka, kwabiza ukuthi ukuhlupheka kubanyakazise. Ngesikhathi ukubanyakazisa ukuhlupheka, baqala manje babheka ngakuye uNkulunkulu. Kwafana njengalamadoda, kwafana njengoIsrayeli edliwa yinyoka, kwabiza ukuthi babheke inyoka yethusi, maqede bathi mabeyibheka oyibukayo wayesinda. Nabo kwakufika leso sikhathi ukuthi asibheke kumdali wethu, ukhona esothi masimbheka mhlawumbe nezinhlupheko ingaphela. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Lithi izwi lenkosi baphendukela kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, bamfuna, wafunyanwa yibo. Haleluya, akabheki uNkulunkulu ukuthi unesikhathi esingakanani ulahlekelene naye, kodwa once wathatha isinqumo wathi, "Jesu, namhlanje ngiyakufuna," manje uzoba naye eparadise lika Baba. Manje uzozwa kwakudliwa isikhonyane, manje uzozwa amandla amasha. Manje it depend ukuthi umfuna kanjani. Hayi kusasa manje. Jesus. Haleluya. Ngaleso sikhathi akubakangwa kukhona kuthula kophumayo nongenayo, ngokuba ukuphaphatheka okukhulu kwakukhona phezu kwabo bonke ababe babesezweni. Isaqhuba khona ukuthi kwakusosizini ngempela olumangalisayo, kwakunzima, ngiyacabanga nezimpi zazikhona. Haleluya. Uthi uverse 6, isizwe saphahlazwa isizwe, sekuyasicacela, isizwe saphahlazwa isizwe, nomuzi ngomuzi, ngokuba uNkulunkulu wayebese wabesabiza ngezinkathazo zonke. Shuthi noNkulunkulu wayesededisile nje ukuthi akwehleke, ngoba phela bangifuni. Hayi, mhlambe kwesisikhathi wayekudedisela nje ukuthi khona phela bazobona, bangikhumbula ukuthi ngikhona, ake ngiyehlise nje ngamabomu ngoba sebengikhohliwe. Jesus. Kepha nina yibani namandla. Haleluya, yibani namandla, zingadangali izandla zenu, ngokuba umsebenzi wenu uyakuba nomvuzo wawo. Nayi imessage yosuku: kepha nina yibani namandla. Haleluya, azingadangali izandla zenu, yibani namandla, ngoba lo msebenzi enwenzayo uzoba nomvuzo wawo. Haleluya. Kuthi angithi wekuseni, we-intercessor, qhubeka, qhubeka ekujuleni, qhubeka. Haleluya, qhubeka, azingadangali izandla zakho. Haleluya. Noma ngabe undlula kuziphi izimo, noma ngabe undlula kuziphi inhlupheko, press on, press on, press on. Haleluya, haleluya, ngoba sabuyela emumva, loyo msebenzi unomvuzo wawo. Okwenzayo wenzela abantu, zenzela wena. Washo njalo umuntu owayedliswa, edliswa omunye, wathi lokho okwenzayo uzenzela wena. Lalela, okwenzayo uzenzela wena. Awenzela umngani wakho, awenzela umfundisi, awenzela uma wakho, awenzela ubaba wakho, uzenzela wena. Haleluya, haleluya. Yibani namandla, zingadangali izandla zenu, ngokuba umsebenzi wenu uyakuba nomvuzo wawo. Verse 7. Haleluya. Uthi verse 8, lapho Asa esezwa lowo mazwi nesiprofetho sika Azaria noOded umprofethi weqiniso, waziqinisa, I'm sorry, waziqinisa uAsa, amen, isibindi, wasusa isinengiso ezweni lonke lakwaJuda nakwaBenjamini nasemizini ayeyithathile ezintabeni zakwaEphraim, walivusa ialtari likaJehova. Ngicela ubambe la: walivusa ialtari likaJehova elaliphambi kompheme kaJehova. Haleluya. Siyabona ke bazalwane la, indoda ithatha isibindi. Awu Jesu, bapho Asa banamhlanje, bapho Asa abazothatha isibindi. Jesus, isizwile isiprofethi, indoda kaJehova yaqala yama esikhaleni. Hawu Jesu, ayizange ithi woza sime esikhaleni. Oh Jesu, ayizange sithi woza limeme, kodwa yama yazinqumela. Jesus, yazinqumela, yami isibindi, yaqonda ukuthi asibizwanga kodwa ngibiziwe. Jesus, hawu Moya Ongcwele. Yazi kunezwi, izwe la, hawu Jesu, izomi kulo lilinde wena. Jesus, haleluya. Kwenzeka ingozi nje, kubhekwa wena. Weyasukuphi, asukuphi, asukuphi? Haleluya. Abantu bahlukumeza ingane encane, weyasukuphi? Ungayinaki inhlupheko, awubheke uJehova. Haleluya. Wama uAsa esazwile isiprofetho, wama esikhaleni, lithi izwi kaNkuluNkulu waqoqa. Haleluya. Waqale waqoqa izwe lakubo aye kulo, waqoqa wonke uJuda, waqoqa, haleluya, uBenjamin wonke, waqoqa, haleluya bazalwane, wayiqoqa yonke leyo ndawo, waqala wenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Lithi izwi yenkosi walivusa ialtare likaJehova, walivusa ialtare likaJehova. Awuyibambe mntaka baba, ngicela uyizwe le. Walivusa ialtare likaSimakade. Nanamhlanje kudingeka uhlobo aluzovusa ialtare likaJehova. Haleluya. Liwile ialtare likaJehova, liwile ialtare likaSimakade, kodwa ufuna umuntu ozovusa ialtare lakhe. Haleluya. Ozovusa ialtare. Ngiyacabanga laluwile. Uyazi ukuthi uAsa wavela waqoqa abantu nje, kwabe sekukuvuka kwealtare. LikaJehova maqede livuke. Haleluya. Mhlawumbe ngokuhambela umakhelwane wakho nje, umtshele ngoJesu, uqoqa ialtare likaJehova, uyalivusa. Mhlawumbe esikoleni ufunda kuso, utshela umngani wakho ngoJesu, uqoqa, uyalivusa. Mhlawumbe emsebenzini osebenza kuwo, haleluya, haleluya, inkambo yakho iveza uKristu, uvusa ialtari, bese besho bethi ukhulumiso kwakhe, bethi behle babehlele staff room, wena uphuma eceleni, bethi yazi kodwa kenziso kwethu. Uyayibona, ngelinye ilanga bethi yazi yaphila lento yakho wena, njalo nje masikhuluma wena nje. Haleluya. Bethi beqala, before baqala umsebenzi emsebenzini okuwo, uqale ngomthandazo, uthi ngicela sivule ngomthandazo. Lalela, haleluya, uvusa ialtare. Ngelinye ilanga bothi sifuna ukumona ukhonzaphi komakhelwane bakho ohlala eduze kwabo. Haleluya. Phila, phila nje, hamba nje. Haleluya. Akuvela uJesu, uvusa ialtari, uvusa ialtari. Haleluya. Ngelinye ilanga bazothi sifisa ukuhamba nawe. Haleluya. Wabutha wonke uJuda noBenjamini nababegogobele kubo, bavela kwaEphraim nakwaManase. Izizwe ke lezi bazalwane ezazi ezase, hawu Jesu, ezazigogobele khona la kukhona khona uAsa. Haleluya. Wayeyiqoqile zonke nje, zithi nje ake sizwe ukuthi yini eyenza ukuthi babalekele khona, ngokuba abaningi bahlubukela kuye bevela kwaIsrayeli lapho bebona ukuthi uJehova uNkulunkulu wakhe unaye. Nanso ke indaba iyavela. Yazini into eyenza ukuthi babalekele kuAsa? Hawu Jesu, yazi into eyenza ukuthi babalekele kuAsa? Babengabalekela kwezinye indawo, babengabalekela emgedeni bacashe, kodwa babona ukuthi hayi, bengeke usize khona lo muntu, haleluya, omela uNkulunkulu khona, lo muntu omesikhaleni. Hayibo, uyaphila lo muntu, kade sayibona into yakhe, uyaphila. Baqala babaleka, babalekela kuye. Haleluya. Ngathi ngiyababona bethi, wendoda, sicela ucasha kuwe. Haleluya, haleluya. Noma wayengani, hawu Jesu, noma wayengaba nezindonga eziningi zomuzi, kwangeke kubasize, kodwa babazi ukuthi sicasha kwindoda enoNkulunkulu, sicasha kwindoda enamandla, sicasha kwindoda engenwa amazulu. Bangaka abantu abacasha kuwe? Bangaka abantu abacasha kimi? Haleluya. Bayacasha. Babuthana eJerusalema enyangeni yesithathu ngomnyaka we-15 wokubusa kaAsa. Bahlabela uJehova. Ngalolo suku empangweni ebabeyilethile izinkabi ezingama-700 nezimvu eziyi-7,000. Uyabona ke, ngesikhathi benza nje kwase kuyindlela yokubonga yokuthi yazi sithe masicasha ngokuasa sasinda, uNkulunkulu kaAsa uyaphila. Baqala ke manje ba celebrate, bahlaba konke, inkunzi nani nani, babonga uNkulunkulu noma badumisa uNkulunkulu. Haleluya. Verse 12: Bangene esivumelanweni sokumfuna uJehova uNkulunkulu wawoyise ngayo yonke inhliziyo yabo. Ngicela uunderline "ngayo yonke inhliziyo yabo nangawo wonke umphefumulo wabo". Jesus, bangene esivumelanweni, bavumelana. Wemadoda, ake siqaleni ke bafethu, ake senze njengoba eshilo inkosi, njengoba eshilo uAzaria esiprofethile. Bangcwele sebeyaqala benza isivumelwane sokumfuna uJehova. Haleluya. Siyathola ukuthi benza isivumelwano ngoba imnandi into futhi maniyenza ngesivumelwano kungekho mpoqo phakathi kwenu. Haleluya. Kodwa nenza isivumelwano, ngesikhathi nenza isivumelwano niyamthola nimfunayo ngoba nenza isivumelwano. Lithi izwi lenkosi yo inhliziyo yabo, haleluya, babemfuna ngayo yonke inhliziyo yabo nangawo wonke umphefumulo wabo. Haleluya. Lezi zinto kwakumele ihambisane ngoba wawungamfuna ngengqondo, haleluya, kodwa uthola ukuthi inhliziyo yakho iqhelile kuye. Shuthi konke lokhu fanele ukudedicate kuye umnikazi, uthi, "Inkosi, ngiletha konke njengomnikelo wami, kungumnikelo wokukufuna." Haleluya, ngoba yena uhlola inhliziyo. Haleluya. Uthi nesokuba bonke ababemfuna uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli babulawa bo noma bebancane noma bebakhulu. Siyathola ke labazalwane ukuthi abantu vele ababeqhelile kuNkulunkulu noma behlangana benze iagreement yokumfuna uNkulunkulu, kodwa khona nje laba babethi nje, "Hawu, angithi kwabe khona nalaphana kwindoda leyo ulokhuzane ubani lo wayakho umkhumbi, uNoah ekhumkhumbi, azange bamfune, babaleka, bathi hawo babodwa bashadisayo, babodwa benzani, azange nje bayinikele ukumfuna." Nalana siyathola ukuthi babe babuka nje, bebahleka usulu, bethi hawu ba, kodwa ke azange badibikale. Haleluya. Baqhubeka bamfuna. Kwenzekani kubo? Kwehla ini? Ukufa. Lithi izwi ke lenkosi, bafunga kuJehova ngezwe likhulu nangokukhamuluka namacilongo nakho konke. Shuthi lana bathi mabefunga bahlanganyela ngezwe likhulu. Siyezwa ukuthi kwahlangana babedumisa ngamacilongo nangani nangani nemintshingo. Wonke uJuda wathokoza ngesifungo ngokuba babefungile ngayo yonke inhliziyo yabo. Shuthi ngisho uJuda wawusuthokoza ngenxa yesifungo ababesifungile ngoba babazi ukuthi kulesi sifungo siyasinda, kulesi sifungo siyaphepha. Amen. Lithi bamfuna ngayo yonke, ngakho konke ukufisa kwabo, wafunyanwa yibo. Bamba, wafunyanwa yibo, wafunyanwa yibo. Ngesikhathi umfuna uJehova ufunyanwa wuwe, ufunyanwa wuwe. Akafunyanwa nomakhelwane, funyanwa wuwe phela, ubizwe wena. Haleluya. Wafunyanwa yibo. Bamsusu uMahakha unina kaAsa. Ngicela sijampele laphayana. Ngicela singene ku18. Lithi wangenisa endlini kaJehova, wangenisa endlini kaNkuluNkulu, sorry, izinto ezingcwele zikayise nezinto zakhe ezingcwele, isiliva negolide. Haleluya. Siyezwa ke labazalwane ukuthi uAsa waqala wangenisa ini? Izinto zakhe ezingcwele, isiliva negolide. Wangenisa kuphi? Endlini kaJehova. Ungenisani endlini kaJehova? Lokho ongenisayo endlini kaJehova ngabe kungcwele na? Jesu. Umbuzo obuza mina nawe ekseni. Amen. Gada okungenisayo endlini kaJehova. Okungenisayo endlini kaJehova kube ngcwele. Ngoba yena ungcwele. Akwabe kusaba khona ukulwa kwaze kwaba seminyakeni eyi-13. The time ke kwenzeka konke lokho, besenzile isivumelwane, sengenisile nayo uAsa okungcwele endlini kaNkuluNkulu, kwavele kwaba nokuthula ezweni ababekulo. Kwaba nokuthula kuIsrael, kungasekho, bengasakwazi kuhlezi kuyizimpi, babodwa bangenela abantu endlini, bebahlukumeza bebodwa, babulala abantu ezitradini. Ngiyacabanga kwakungekho ngisho noyemsebenzini ngendlela isimo sasinzima ngaso, kodwa ngaleso sikhathi kwaqala kwaba nokuthula. Hawu Jesu, ezweni ohleli kulo kungabe kunokuthula yini? Uma kungekho ukuthula, asavuka kuyisikhathi ukuba ezweni ohleli kulo akube nokuthula. The time uzinikela kuNkulunkulu, uma esikhaleni usebenzela uNkulunkulu, haleluya, ungenisa okungcwele endlini kaNkulunkulu, kwanawe ube ngcwele phambi kaNkulunkulu. Umfuna uJehova, uzokumthola. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Sengiqedile bazalwane, ibilapho nje message. Haleluya bazalwane, sisemkhulekweni wefasting. Awu Jesu, ngihlala phansi. Ibandla lenza isivumelwano, lathi ibandla siyofuna uNkulunkulu. Haleluya, ivela uNkulunkulu unani. Haleluya, njengoba uNkulunkulu enani, nani yibani naye. Haleluya, ngesikhathi ninaye, nimfuna ngenhliziyo yonke epheleleyo engenakhonona. Hawu Jesu, ngoba once wakhonona, haleluya, iyanqamuka le ndaba esihamba ngayo, le ntambo esibambile. Haleluya, kodwa uma nimunye, ninhliziyonye, nimfuna uJehova, lithi uyofunyanwa yinina. Haleluya, imangaliso esifuna uNkulunkulu asenzele zona azizi ukuthi siyithole ngaphandle, kodwa zophuma la, maqede ziphume ngaphandle, zipresent uNkulunkulu, ziveza uJesu, ngenxa ukuthi nimfunile, ngenxa ukuthi simfunile, sinhliziyonye, simoya munye. Wafunyanwa yibo, wafunyanwa yibo, wafunyanwa yibo. Oh makhashatha, wafunyanwa yibo. Oh makhayanda, wafunyanwa yibo. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Haleluya, kodwa uma nimshiya, naye uzonishiya. Uma nimshiya, uzonishiya.